iMamelodi Sundowns isimemezele ukuthi isisayinisa umdlali wayo wesine ewindini lokuhwebelana ngabadlali. ISundowns yenza izinguquko ezinkulu kubaqeqeshi kanye nakubadlali baleli qembu. Ukushiya okugqamile okukamqeqeshi uRhulani Mokwena osethathe izintambo kuWydad Casablanca. Amanye amalungu ashile kubalwa uSibusiso Magetla, uMichael Loftman, uDale Solomons noSinethemba Badela. Izinkunzi zaseTshwane ziphinde zahlukana noBongani Zungu, uCastin Sirino, uJunior Medieta, uBrian Onyango noThabiso Kutumela. AmaSundowns asayinisa u-Asekho Tiwan kuSekhukhune United. Lo mdlali uneminyaka engu-19 ubudala wahlaba umxhwele ngesizini yakhe yokuqala ngemuva kokukhushulelwa eqenjini elikhulu. Ukugqama kwakhe kuqhamuke ngo-April eshaya igoli elingeke likhohlwe bedlala neCape Town Spurs okumenze wahlomula ngendondo yeGoal of the Month. Lo mdlali wasemuva udlala imidlalo engu-16 kuyo yonke imiqhudelwano, washaya amagoli amabili nosizo olulodwa. uTiwan uzobhekana nomqhudelwano onzima kwesokunxele kuSundowns ovela kuDivine Lunga, uTerence Mashego kanye no-Aubrey Modiba odlala amaphakathi nenkundla. Manje usengumdlali wesine eqenjini eligcwele izihlabani kuMamelodi Sundowns kulandela ukusayiniswa kukaKobamelo Kodisang, u-Arthur de Oliveira Sales noKeegan Johannes. Kodisang noSales bobabili bajoyina iLeague Champions ngesivumelwano sesikhathi eside. Lo mdlali oneminyaka engu-24 ubudala okubika ukuthi uphuma kuMoreirense yasePortugal nomfoka Sales ophuma kuyiqembu laseBelgium iLionel SK. Ekushintshashintsheni kwabadlali, uJohannes usuke ezimbangini iSuperSport United waye eKlokop. Ngakolunye uhlangothi, uNyiko Mobu ushintshele kuSuperSport unomphela, kwathi uRicardo Goss wabuyela kuSuperSport ebolekwe isizini yonke.